Shembe. Uthe Yes, so yes. u1 lo 1 tier makunjenoma 2. Yes. Oh, ngoba kuney'gaba eziwu-2. Yebo. U3 mangena lo. Yebo. 4, Yebo. 5. Yebo. So u5 tier for Mfundisi Mlungwane. Yes. How much did you pay ukuthi wenze le ndebe? Yo, yazi uShembe ungenzela into eningi kabi. Cha thina sikhokhele emalini lo mshado nje. Mina ngikhokhela imali. Ishiqinise. Lutho. Bukani bafethu unikela. Hayibo. Shembe. Hayi siyabonga. So why unikela ngento ebiza kangaka? If you were to charge us, how much would that be? Like honestly, if this was like If I have to charge, this will be 12.5. 12,500. So unikele ngo-12 plus your time and uzonikela ngemoto yakho udrive uye kwaMlungu. Hayibo. Ngena songisebenza sonke. Shembe. Hayi wafethu hayi. So mase befuna uku-order abantu bathini? Like Babheke or something or website. babheke Tlatsi's cakes Where? ku WhatsApp. Mama Tlatsi Ranhla na Tlatsi Oh. cake machine. What's the numbers on WhatsApp? 072-751-4249. Usuka phi konje wena nendawo? Eduduza. Which province? In Gauteng, Joburg, so- Eduduza. Angithi umfundisi eNigel. Guys. Yeah. Yeah, siseduduza la. Okay. Hey, so passionate about indawo yakini. Okay, angithi umfundisi wase-KZN, right? Yini ekwenze angazi it's like I'm trying to ukuthi unganikela ngo-12,000 usonta Yeah. For now, angisonto but manje uyokunikela kaShembe ngiyamthanda uShembe. Shembe. So usho inamba ongatholakala kuyona 072-751-4249. Guys, please place your orders. Makholo akithi unikele ngo-12 point something thousand. Akasili Nazareth kodwa uthi ngefor umfundisi. Uba uthe 5T Yebo 5 tier. ubombela inkosi yami. So did you do it that way or kube coincidence kodwa yasezulile sure. Hayi siyabonga.